one, no one, no one. Get in the way of what I'm feeling. No one, no one. Ah, uzokhwehlela bo. Hayi. Hey ngiyafa la. Hey. Benginyanyisa she. Hey. Ngiyafa impela. Angisashayi breakfast nami. Sus, Bra Steve. Kodwa nginyanyiselana ekuseni kusa. Sorry. Yazini, thathe lokhu kudla sakufuni okwakho ukudla kokuqeda. Songinyanyisa. Hi Mawinwin. Hey. Hawu, Bra Steve. Hey gogo. Yini mfethu ngathi awuphilile nje kahle. Hey gogo, kuyabheda. Hawu. Yini ndaba? Saba yasilungi. Oh. Kuhlane. Hayi into edlulayo lezi mfana. Khululeka. Gogo. Sabathe ngiyakhwehlela. Ey. Oh. Ey. Hawu, Bra Steve. Hey, kulungile ngizochitha. Hayi gogo ungayichitha ima gogo. Ungayichitha. Gogo. Gogo ungayichitha kanjani nawo? Energy drink le abantu abagula njengami. Hayi bo, Bra Steve. hayi bo. Phuza gogo. Hey. Hey mnandi. Hey madoda umuntu wayiphantela. Breakfast engqangqa kanje ekuseni. Ungazange uzuyisebenze. Eish. Ungayikhetha ifuture yakho kodwa angeke ipasi yakho. Ungakhetha inkosikazi kodwa umndeni angeke unawuyazi. Wala noma beyihlupho angeke ulahle igazi lakho. Ngoba uhlala ukhala njalo. Yahlanyisa, yakhulisa, isikhathi 74. Themba, awucabanga ukuthi sengikhuluphele kakhulu isandla sami? Hawu Themba, ngiyabuza nginaka. Sengikhuluphele kakhulu yini? Oh, ucabanga kanjalo. Themba, ngiyazi ngangingengaka ngaphambi kwesishade. Well kona ya. Manje usho ukuthi sengiyekelele kakhulu isandla sami? Kona uyabona kona buyi ma ma uzobukisa kahle. Yabona namafutha engathi kona ayithe. Yabo kuthe xaxa kodwa ke ungakhathazeki manawo sonke sibakhulu sibangaka hawu. Manje ngingakwazi ukuthi nginciphe enyangeni ezimbili ezayo. Maybe bangazi. Themba kufanele sinciphe. Sobabili asikho right basengaka. Buyuku mina Themba, uthe wena kimi amafutha athe ukuthi xaxa. Nawe buka. Nawe uthe ukuthi kancane. Oh ba. Wona wona see into ebengisho mina ukuthi angikhathazekile ngendlela esibukeka ngayo si right nje nawe. Kodwa Themba kufanele sithi ukunciphisa kancane. Yini? Angeke ngikwazi ukuya kwi-reunion ngiyingulube nginjena. Ngoba mina ngikuthanda unjena. Kodwa Themba kufanele sinciphise kancane enyangeni ezimbili imizimba yethu ibe inciphile. Hawu ngeke hawu hey awukahle. Wethemba, kule nyanga ezimbili ezayo imizimba yethu kufanele ithi ukushayipheka ibe mihle ishayipheke njengembokodo. Ah ngabe nami ngiyimbokodo. Tada! Hey. Yini? Eh? Ngavuswa ngebreakfast embhedeni nje ungaspoilwa kwenze njani? Ingoba ungumkhwenyana wami engimthandayo nengimkhonzile nengimnakekelayo. Hey, hey. Awungeke, hawu, hayi bo. Hey, bo, awukahle wena. Mfino, mina uzoyenzani mfino mina hayi bo. Ikhona ukudla okuright lokhu sithanda sami kufanele sikudle bafuna ukuncipha nje. Buka la sithanda sami. Asparagus, olethisi, utamatisi. La boy boy. Mina ngiyayazi imfino. Ngifuna imfino lethi ukudla omujwayelekile. Themba ukudla kwethu ojwayelekile ikhona lokho senza sibuye Hayi kanje. habi, hey mina ngidla ukudla konogwaja. Okokuqala uma nidate reunion. Hawu singahambe wedwa. Yazi yeshemuke, yazi anginankinga. Yabo lapha engiyakhona. Kube khona ishe zami zakudala, onhlanhla, oThembo, Sandile bazobe begcwele laphayana. Engikuzwile nje ukuthi abanye babo abakashadi. Nengikwaziyo ukuthi bazoyifikela behamba bodwana. Okay, ilungile letha-ke imfino. Tada! Eish. Hey, Bongo. Bongo uze la. Hey ndoda, hayi angiboni kahle engathi ukhwehlela nzima engathi kubi ndoda. Hey, Bongo. Hayi kunzima, hayi. Awupheli umkhuhlane Bongo. Yini kunamagxolanyana lapha endlini afuna ukuxobela wona. Hey, Bongo. Angifune magxolo mina la. Hey Bongo. Engiyasola ukuthi ngine house in Verulam la. Eh uthenge nini leyo ndlu eVerulam ndoda? Hey Bongo, angikhulumi ngendlu man. Oh. Ngikhuluma nge-Z3. Eh lezi muntu ibiza kabi ndoda ngeke phela ngokuhlole. Yazi abantu bakhona zimfishane ingane ngibathela behleli kanje. Ahlale bekhipha izandla nje bashaya bethi. Hey ungangishiyi phela ndoda nami ngiyafuna ngithi ba. Yewona sibili. Yewona. Angikhulumi ngemoto wena yazi. Yangizwa ukuthi ngithini? Kanti yini inkinga? Eh Bongo, engathi ngizogibela umlazi 3 manje. Dube, uthi ikhanda lisathatha kahle ndoda ngokuphuma. Bongo, yazi wena usilima ngempela. Ngithi nginegciwane. Igciwane lami. Eh Bongo mfethu, nginengculaza. Dube, into yaningi leyo. Hey Bongo, lo mkhuhlane awupheli kade ungiqalile. Manje awusho le nyanga yangakini empangeni uba ubhodla udaka ngiyakwazi ungisiza. Makunjena Dube, hayi ngiboni. Hayi ngiyafa Bongo. La phethe ukudla la. Ukudla kwasekuseni lokhuya okunamafutha ngale ndlela engiyithanda ungabanga umsini. Taste awuthi uzokunaka. Mhm. Bayongla. Ukuthathe umnwa. Eh? Ungabuze yazi kumnandi. Yebo. Abangisawufana usawoti. Yebo, hayi kodwa kumnandi ukusalapho. Ufuna uwa. Cabanga athi emnandi nje. Bese uyashada. Mayifika inkosikazi kuwena athi inciphise ungadli kakhulu ugade kufanele uhlale udle imfino. Usho amakhosikazi asho kanjalo mlungu. Amakhosikazi webho. Yazi amakhosikazi angayishintsha impilo yakhe ayenze uginqa igonqa emva kwalokho akubhekisele nale bese akudlisa imfino. Bala ngibona uwina ngakwenza lokho. Bonga uwena wakwaMbambo. Nobuyi owakwaMbambo so umbambo nombambo nombambo bonke bayafana. Isifo sakhona kwaMbambo leso. Bonke imbambo. Kodwa indlela engimthanda ngayo angiboni ngempela. Phela Bongo nami ubuyi ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenze isonto lonke ngoba ufuna ukuphila kamnandi. Mase kufanele udle izithelo zethukuthuku zakho lutho. Unamlungu wami yini vele ungamtshela uma ufuna izithelo akunike izithelo zakho. Mina angifune izithelo ikabuyi mina. Angithi into kade uyisho manje ukuthi ufuna izithelo. Angisho le itholo. Bongo, nayi le ithelo oyicabangayo man. Hawu. Oh. Mina ngikhuluma ngalezi ithelo Bongo lezi lezi. Akusona isithelo le sausage le. La wena. Isose hayi wena. Elami ngidla ithelo zami zethukuthuku zami. Oh, busho lezo. Ya. Uma Ne. Winnie Winnie. Rasiv. Yeah. Ngikwenzele into ezothambisa isifuba sakho yenza ukuthi ube ngcono nje ubukhohlela nje. Ngiyabonga. Kuzake. Ey yababa lento. Izokusiza lento. Ey asithembe izongisiza isifuba sami sikhala amagogogo manje. Wedu. Hayi, akufuneka kodwa kube khona into oyenzayo ngalesifuba sakho. Hey angisazi nami. Hayi, kasi ngiyahamba emhlabeni. Ufunani? Ufunani? Hey wena Bhongo. Bangenza isilima la uyazi usho ngani? Walo usho amasayini abhedayo nje la. Indaba ungamtshela ukuthi ufuna ukuyokhuluma naye ngale kitchen. Walo usho amasayini abhedayo la. Ubona ufuna ukukhuluma? Hambani ne kitchen umeleni la. Uqinisile uDube ngizohleba nawe ngapha. Oh okay. Lalela ngingacabanga njengoba ngigula ukuthi ngimpumputhe nini. Kwenzakalani? Hey lo muntu ongasondela eduze kwakho uyafa. Steve. uDube. Wezweni. Bhongo. Indaba ungagibeli phezu kwendlu, Uthatha umbhobho umemeze wonke umbilo lokuthi uphethwe uyagula useyitholile. Mi. Memeza mi. Usetholeni ubani otholeni? Ngikhuluma. Mtshele, mtshele. Utholeni? Ngiyakwazi ukumemeza. Ubani otholeni? Mtshele phela ukuthi utholile uViyo omkhulu. uV1 lo. Lalela wena, lalela. Mtshele phela ukuthi ngine virus, mtshele. Unegciwane uDube. Hey. Yabo lento yami ukushintsha abafazi kanje. Ay isifike kumina manje. Ay phela bengacushwa mina. Uyazi yonke indawo nje. Manje kona ukhohlela kangaka Bra Steve? Ngiyakutshela wena. Konje ubani engangithandana naye ubani igama lakhe konje? Maria, uMaria. uMaria. Mazelaphi Maria. Bawa bafika naye la ngelinanga. Qomelana ma kumazelaphi Maria. Hey, yabona uMaria inkinga yakhe uthi wayithula kakhulu. Ngiyasola ukuthi uyena lo ngifakele lesifo. Yabo laba abathula kakhulu ibona laba abanezifo ngoba bahlale bethule nje. Hey. Hey. Aw. Aw bafo. Aw bafo. Bafo uhlalela. Eh bafo. Uhlalela. Hey, yabo. Hayi bafo. Akuyabheda. Eh bafo. Ngathi ngiyadonsa bafo. Yini bafo nendlela inkosi enjani bafo? Eh bafo, ngiyacabanga ukuthi sekusondela ukuthi ngiyobona uVelaphi. Khona ufuna ukuphathisa kona bafo. Ayi ngiyohlangana. Ngihlangana noVelaphi. Awu awu muyi bafo. Nale wena ukhuluma ngale ndaba zomahlangana kuyobo. Uyazi nobu la kade ngitshela ukuthi angazi. Yena uyohlangana nobani, uzohlangana noZolile, uhlangane noSiphiwe, uhlangane noBhekthemba. Wathi maye nawe usungitshela indaba ukuthi uyahamba uyohlangana noVelaphi. Kanti bafo awusho le reunion yini kwenzakalani? Hey bafo. Ngiyazi usengikuhluphe kakhulu bafo. Ngenza izinto ezibhedayo. Kodwa ke bafo, ngicela ungixolele. Ngizothi mase ngile kude bafo, sesihleli nobaba, kofika ngamaphupho bafo ngikuphe inamba selotho bafo. Ngempela. Bafo. Washo wamoyizela bafo. Ujabulela ukuthi mina ngizokupha inamba zelotho. Ngife wena uphile kamnandi. Uyajabula bafo, ngeke uzukubona. Awu mfo ukahle bafo. Kwenze njani manje bafo? Kanje kwashintsha yonke into manje bafo. Wasukhuluma ngokufa bafo kwenze njani? Hey bafo, kuyabheda. Yini mfo? Hey bafo, ngicabanga ukuthi hey bafo nginengculaza bafo. Hey mfo. Ngiyakutshela ngane yababa. Uthi uthi. Phela mina bafo angiguli isikhathi eside kangaka. Bafo uyagula noma usola ukuthi uyagula noma ngiyasola wemfo. Oh kanti awuvilakazi. Kanti ukhuluma ke insolo. We bafo. Ungangasola kanjani bafo? Lokhu ngiqale kudala lo mkhuhlane awupheli. Cha kodwa phela lalela mfo. Yazi uyabona lento ihamba kanje mangabe usola ukuthi unalesifo akufanele uhlale phezulu kwensolo, kufanele uhambe uyotest uhlolwe bese uyabuya usunesiqiniseko noma upositive noma negative. We bafo uyazizwa ukuthi uthini? Ya ngisho ukuthi baba hamba ohlolwa nje baba. Mina ngihambe kuyohlolwa. Yaba awungazodlala la. Hayi ngibiza ubuye. Bafo yabona bafo mekwalanda lo nkosikazi wakho into yokuqala azoyenza ulolanda imjova ngijova ngibulala. Cha bafo lalela kahle. Bafo ngiyacela ngicela ungamlethi nje eduze ngcono ngifele khona la sofa bafo. Ubuyi umhlengikazi so yonke into azoyenza bafo uzongibulala lo bafo. Oh ma hayibo nginikile lodwa kodwa ngenza kanjani nje lokho? Ngizame kanje kuyibamba phela zange ngidle imini yonke la. Hayibo Bathemba awusha ngibona njengebhaluni yini? Mina ngisikhula lesikali. Yazi isimo sami siyanda nje siya phambili. Boy. Please. Uhlale lana. Lalela. Cela uyeke yonke lezi zinto zokukhuluma ngediet la. Ubafu uyagula. Uthi usola ukuthi unengculazi. Brasteve? Ya, manje into engingasayazi ukukhuluma ngazo zonke izinto lezi uthi uyahamba ngazo uyolusa amadado usezobona uyangena umbusweni wezulu kufanele aye kovilakazi yonke into angisazi ukuthi fanele nje uyangisabisa ngazo zonke lezi zinto ayikhulumayo. Sengithukile manje. Yes Themba, befanele ngiwaphathe lama condom emsebenzini. No ayikho unayo ubafo man, fanele ubafazi angahambe lokho ebhabhabala yonke indawo lana. Yingakho kubalekile ukuthi ube nomuntu oyedwa othandana naye. Yes. Njengami. Wethembeke kulowo muntu. Ngethembeke njengami. Bese udlukuda unogwaja. Hayi no lapho ke. Hayi usho ukuthi ufanele udle unogwaja uqobo lakhe hayi ukudla konogwaja. Rusty. Hawu, Brasteve. Hawu mfowethu. Awuvuke mana awuvuke ngikuphathele into ezokuvusa phansi maniye kulokulele kulomsofa lo. Yini manje le gogo? Le awubuze ibhasi libhaliwe phela kanti isiqongwane lesi. Hayi ngeke gogo. Yini? Lezi zinto lezi zikhiphisana ngesisu uphuphe nakabe ebusuku hayi ngeke. Lalela lento iyona ezokusiza iyona ezokuphilisa uvuke uye kuloku loku ubhaca la phansi Brasteve. Gogo ngeke. Ngithembi le mbiza zakho. Do. Vuka vuka ndoda vuka thatha vuka. Wena indaba Yakuhlala ubuthi ungijwayela kabi wena. Brasteve, ngicela uvuke na into engikwenzele yona. Lana ke ngifake ulamula, ugarlic no beetroot kuyashisa ke, kuyashisa le. Nase nisiza Wo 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 sacela imiyeka please. Hayi bo lalela la ungayibizi ambulance. Indaba manje yabona masekhona wena ufuna ubiza labo dokotela bakho bazongibulala la. Awuguli ngaleyo ndlela singaze sibize ambulance Brasteve. Lalela nda angifuni ukufa mina sisi wami. Bafo ngeke uzufa uba uthe uzofa. Brasteve into efanele kuyenza ukuthi fanele uye eclinic uyotesta. Yabona mase ngitest mekuthiwa ngipositive la ngizothini? Yes, kuzomela ushintshe indlela oyiphethe ngayo. Uyeke ukuhamba ubhabhabala nje. Ya. Qinisile enye into bafo kufanele ukuthi udle imfino. Uma uhluleka ukuzibamba sivikele. Imake sisibuyi ngiyayizwa yonke lento enishoyo. Uma ngabe ke ethola ukuthi unegative enze njani? Fanele ayithibe, ehlise nophuzo. Brasteve, fanele ube nomuntu oyedwa othandana naye. Nizivikele naye nize niyotesta nobabili. Yebo. Angisezi. Yabona ke bafo enye into fanele uye ukuhamba ulala uhamba ulala uhamba ulala. Enye into uye kutshwala, enye into udle imfino, enye into uyeka amafutha. Unamadoda athengise ngalanda uchatho lolu chatho. Wena hlukana nale ndaba uthi ufuna uzongichatha la. Wena musungijwayela kabi wena. Sezwana. Angithi uchatho usingise ngalanda. Ngithi musungijwayela kabi wena. Angizwe. Cha. Oh uyadla. Hayi lutho. Yini pho kwenzekani ku? Hayi. Achica nje. I-lip gloss. Oh i-lip gloss igcwala nasedlathini. Bu Awubheka. Oh yachitha, uchitha diet yethu. Themba ngiyaxolisa. Webuyi, usuthwena sonke lesikhathi ungensilima mina. Themba ngisuke ngihalile inyama ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Oh mina ngixinxa ngemfula, ngimfino, wena ubhizi udlala nenyama. Themba kube kanye ngeke ngiphinde sithando sami ngeke ngiphinde ngiyathembisa ngeke ngiphinde. Yazi buye. Sonke lesikhathi bengade ngitshe ukuthi sisobabili kule. Themba sisobabili ngempela ngeke ngiphinde ngeke ngiphinde ngiyathembisa ngeke ngiphinde. Sisobabili kanjani mangabe ngishona le wena uqonde uyogcwala efrijini lapha? Ngeke ngiphinde ngiyathembisa ngeke ngiphinde. Shuthi umuntu uyisilima le ekhaya. Themba ngicela sikhulume ba ngicela Ngiyakwazi sikhulume. ukhuluma nami. Themba ngicela sikhulume. Ukhuluma ubheka ngixinxi kanjani imfino wena ubhizi udlala nenyama la. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Idla idla yo. Bafo! Yini? Funda lapho bafo konke kumsulwa kumtororo. Hayi ubafini ufuna ukuyotesta. You see? Eh, ekse. Yonke izinto ihamba right. Hawe bra Steve, kuthiweni ngokukhwehlela kwakho? Ah, kuthiwa ngi-right. Hola. Angithi khona abayade sebengigijimisela into zokuchatha obhongo. Nawe bafo usukhuluma iy'ndaba zento ey'ningi. Bafo kuthiwa ngi-right anginankinga ngizonibona. Bongo. Ngimsulwa baba, ngishapha. Ngizokubona. Hey basi, naka la maships ofike nawo ngalana. Hey. Amnandi kanje mhlawumbe. Oh, hayi Oh, sorry wa into sasifihla. Ukotisa ufuna ama-chips awakusinyeka, naka ama-chips. Hayi ubhonga ayazi lento ayikhulumayo hawu. Buka buka. I-Family Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio.